Nkulunkulu. Nawe ngiyacela uthi thula nhliziyo yami sengifuna kulalela. Sengifuna kulalela livi lakho Nkosi. Thulise konke ngithi Nkosi namhla ngifuna kulalela kukhuluma kwakho. Bakhuluma uNkulunkulu bazalwane. Itolo ukhulume ngeva. Ngaphuma ngatshela babemthetho. Ngathi yathi uNkulunkulu uyakhuluma. uNkulunkulu ukhuluma uwedwa. Mina ngimangele nje inceke yaNkulunkulu nayo itokhuluma la. Ngoba ngathi beyigqizelela letindzaba lebetila kimi. Lebengizindla ngato. Ngizindla ngelithando. Ngihlala ngibuta athi nje leleka sithuke kona uNkulunkulu uthi asikwende. Kungabe kungiko yini? Kungabe senda ngalendlela lafuna ngayo yini? Nakakhuluma ngelithando. Bengizindla ngelithando. Nalithi thanda makhelwane wakho njengoba utithanda wena. Ngiye ngajula ngathi yabona lithando liye libonakale umuntu nakagula esimeni. Nakasesimeni sekugula. Mina nakungathiwa angitigubhe emafinyila ngingagubha ngingakafaki ithishi la. Kodwa nase ngiya kulomuntu kutawubita ukuthi ngikhave lesandla. Ngiye ngibone bazalwane ukuthi lele lele kathi uNkulunkulu asithandzane kona sithandzana ngalendlela yini. Yathi mina ukhulume ngeva. Ngize ngithi balomthetho ukuthi ngive ngoba bengihlushwa ngileto tindzaba. Nanyalo utokhuluma. Mvumele akhulume. Mvumele akhulume. Sikhathi saNkulunkulu. Bantu abethu umsindo. Umsindo sikhathi saNkulunkulu. Ngoba akuthi umncane kuthi umdzala. Uyathi make akhona nemabhokisi alabancane. Sikhathi lesi sekuthobela uNkulunkulu. Saya evini lenkosi, inqeke yenkosi itawusukuma make mhlambi utasipha iworship simdumise uNkulunkulu.